Yazi abathi icala aliboli. Kanti futhi icala bese livula ingubo langena. Kunzima ukuthi liphele. Kukhona lokuthini out niphume niyosijabulisa, hayi kube khona lokuhlohlayo, lokufaka umoya kanti nawe lapho ube ntengentenge uconvinceke, ushaya umuntu. Uthi mawumshaya futhi khona abantu abathatha ama-video. Uthi mawumshaya lo muntu umshaye ngalendlela ukuthi bese banilamlile bese bamcolisele ukuthi hayi mcolele bhuti ibande. Babiza i-ambulance. Ya bese banihlukanisile. Ya. Umshayile umntana abantu lapho. Uhamba uye kwakho. Fika kakho hayi ungakhulumi lutho kulabo ohlala nabo. Kodwa kube nalento ukuthi kungenzeka amaphoyisa angilande. Hayi ukuvele nje ukuthi kudliwa uvela u-announce. Ngicela uma kukhona nje kubantu abangibuzayo nithi aningazi. Tshele nabantu abakho noma kungabreak iveni la gateini bantu abami mababuza uThokoza Ndladla babuza mina ukuthi ngiyangazi na ngihlala kuphi nithi aningazi. Ngiyezwa. Kuthiwa hawu yindaba baba. No akusindaba yini leyo. Hayi babona ukuthi hayi vele hayi nokuthi uyajoka udlale. Hayi ngalokuthi uyayazi lento oyenzile unembeza ngenye into, makuduma iveni uvele nje uthuke. Ngisho kuzodeliver ifurniture kamakhelwane kwaze nje kwaduma iveni uyathuka ukuthi ngabe akusimaphoyisa na. Ekseni uthuthu uyochama ubone kume imoto emhlophe ngaphandle egateini. Hayi usala udrya quickly. Sale nje ushaya enye i-U10 ubuyele endlini. Usaphumi lelo ilanga lonke usaphumi. Hayi kuphele 2 weeks. Nalapho ma private phone calls awusawabambi, number yase-ofisini awuyibambi, inumber ongayisavanga usayibambi. Sophuma endlini uma kunesidingo. Awusajikelezi nala washaya khona umuntu awusayi. Bantu abakho vele sebaze bajwayele lokuthi hayi ubaba siyamphika. Ya nalo hlala naye imedi yazi ukuthi hayi noma ukhona kuthiwa awukho. Hayi nathi ngoba khona ilanga eliyisilima. Hayi uthe ukuthi lento seyandlula. Phele bo 3 months uthe sekuzo ucabanga ngalento manje. Hayi kumnandi Sunday ushaya umusic uvule zonke izivalo emotweni washa imoto yakho. Uvuya jive uyadlala nje uthela abantu abakho ngamanzi anensipho kuyagijimiswana kumnandi. Hayi bese bayafika. Kufike nje ubhuti ugcoka ishethe elimhlophe elide wagcoka nje ne slim fit formal pants wathi ikhavela lapha phansi. Athi bafo kunjani? Ngiyaphila. Hey ngicela ukubuza man ngicela ungivulele. Usho ulivula igate. Angena ubafo. Angihambi ngedwa mani ngihamba nomhlowungu la. Uthi umhlowungu eDondoni. Umhlowungu ngoba ngathi basuthu. Hayi mina ngingumfokacele ngihamba la nomhlowungu. Indoda engisebenzisana nayo. Unjani kodwa bafo? Hayi ngiyaphila usowehlisa ivolume lapha emotweni. Hey nginisiza ngani? Hayi man hey siza lana manje sizobuza manje ngathi kuke kwaba nokukhilizisana nahishana nomunye umfona kuyinyanga ezendlule lapha etshwaleni ngathi kwaba khona nje ukungcundana yabona manje besifuna ukuthi uyosichazela le police station ukuthi wena wabonani noma yakho irole kulento eyenzeke ubekuyini wena wenzani uyabona ngoba manje igama lakho liyavela sesi interview abantu abayi4 igama lakho solo liyavela. Uvela uyisole
ukuthi khathi bangimemeza labafo lapha egeyithini ngilivuleleni igate uphinde futhi uthi hawu bengizawubaleka ngishonephi. Hayi selivele lapho ke seyisukile.